Ibandla ehlezi lapha phambili nalo lonke ehlala lapha enzansi, ngoba kade sindawonye sisaya kude, basho njalo abazindlela. Angibonge bakwethu, ngibonge ukuthi sihlanganile namhlanje, sihlanganela into enhle yenziwe ama comrade asazoqhubeka yenza, ngoba uma kuthiwa sokofanele ukuthi siyobhayiza or noma siyokwenzani kulezi insuku ezidlule, kwaba khona ukuthi akwenzekanga kahle la kuthina, abanye abantu benza kwangakuhleke lokho ngoba kwakushenye into. Ngenhlanhla ke abaholi babona ukuthi ngalokho okulandelayo, ngoba kobe sokokugcina, akufanele ukuthi siphinde futhi singazi nje siqhamuke kancane sishone ngale sengathithi asifuni ukuthatha izwe lobabamkhulu. Ama-comrade kathe no, asilungise lento, sesinobufakazi ke manje, ngoba sithe masiphumelela ngaphandle sahlangabezana nalezi ezigqokwa ezizogqokwa nezihlobisayo nezenza konke ezokwenza ukuthi lenhlangano kubonakala ukuthi inhlangano ephilayo. Ngiyethemba ukuthi nabe kade bethi ho akukho bantu lapha, bayibonela manje, abasazi basizwa ngendaba, uqinisile. Ngifuna ukubonga nje kakhulu ukuthi siphumile sonke ngobuningi bethu, sabakhona nakhona, ngoba isikhathi besithanda ukungabi sihle kahle hle, kuye bungazi ukuthi manje ukuthi sisazoyibona nje lezi zinto zona esoyithola. Ngenhlanhla ke sayibona, siyabona ukuthi konke kukhona. Ngifuna ukubonga ngoba noma kumnyama noma kubomvu, sizimisele thina kulithatha izwe lobabamkhulu. Noma bangenzani kule game edlule, ngoba babengakasazi kahle, bengakasiboni basingobani, benza yonke imininingwane le, benza lokho, benza lokhuya. Namhlanje akekho phakathi kwabo othi bayokwenzani, bayasibona ukuthi yithi lapha. Angisazi ukuthi bekusekunini bona laba abasirobha babhala incwadi bathi bacela ukuza eNkandla bazoxoxa nathi. Nangempela bafika bezositshena ukuthi uzokwenziwa kanje, kuhambe kanje. Asikaze sizwe ke lonto selokhu safika sihamba noMadiba, asikaze sizwe kuthiwa kukhona baye emzini womuntu. Uma befika bathi sifuna ukuze eNkandla, bafika babaningi phela, baxela bathi bezositshena njengoba siyokhethweni nje ukuthi kuzokwenzekani kanjani. Hleli ngingedwa, ngikaze ngizwe sekulokhu saqala ukukhululeka la eSouth Africa kuthiwa laba bantu abaye basilungiselele beze emzini womuntu. Kodwa ke base beyaxoxa, bayaxoxa, bayasitshena kuzokwenzeka lokhu, kwenzeke lokhuya. Baxoxa, baxoxa baze baqeda, bathi hayi ke sesixoxile, nithini nina? Sabuza ukuthi nani sirobhelani? Sabuza lo mbuzo sisuka bangena enkingeni. Into lo daba suka liqede noma nje nabo, ngoba baye baleka indlela. Sabuza ukuthi no, sifuna ukwazi ngoba nasi robha. Manje sesiya okhethweni olulandelayo. Imani ithi nina kufanele nje ukukhuluma nathi, anikhulume nathi ngokuthi nasiphuca kufanele ngabe siphethe izwe. Udaba lwethu lusephakathi nabo, abazi ukuthi bazophendula bathini. Kunzima manje ngabo bazoyincengela onkuzimalanga, bayabona ukuthi thina sizowina, ngoba akekho umuntu ongashoyo, ngisho ukhokho kena lo asingathi ukhokho ogogo ibona basho kuqala ukuthi hawu nasibulala, nasibulala masihlangana nabo nje, hawu nasibulala. Ngikusho ke lokhu ngoba ayincane lento esiyenzayo, ayincane lento esiyenzayo yokuthi sabona ukuthi la kusho ukuthi siyohlupheka size siyofa. Sathatha isinqumo sokuthi uma kunjalo ke ngeke, asiqale entsha, noma siyobe singasaphethe emahawu nemkhonto, kodwa sizolithatha. Kunento ebalulekileke leyo ukuthi abaningi uma bewinile ibona baphathizwe, yabona bashiya leyo nje, siyiphethe lapho ke manje ukuthi njengoba kuyithina, ngoba basirobha belungu, kodwa ke kwakunesizathu ukuthi sikwazi ukurobheka. Ekuqala nje into eyasimangalisa singabanye ukuthi bhudu hayi umkhonto ke usuyaphela ngoba impi siphelile. Hawu, kanti ubani uzogadizwa? Kwaphela uma kuyithina amajaha esalwa, uma sesikhule kufanele sithi siyidefende lento, hayi izoxuba phela nabelungu nani. Sagcina sekwabelungu kuyibona abasithatha bathi uyafita noma ufit, bedelela, kwedelela ke lokho. Asekho ke lapho manje, asadlali, asekho lapha sisadlali. Sifuna ukuthatha izwe lo baba mkhulu, silishintshe libe yilento efunwa yithi. Asikwazi ukuthi sothi noma sesikhululekile kodwa siphathwa abelungu sibhekile, bathathe yonke into yethu le bayisemakubo le, yonke into abayithola la, nemithetho kube imithetho yabo kungabe yona yethu. Sifuna ukuqeda ke konke lokho, sokuqeda nya.